kaMajola umzumbe uphelele. Yes, sambona kithi. Mfowethu. Awuthi ke manje. Ngiyajabula bese indlela ophusha ngayo, ngiyajabula nokuthi uphakamisa indawo yangakithi kangaka mfethu. Ositshela asingakwazi ngoba okuningi khona kwi-social media, ama-video performer, ingoma zakho abantu bayayithanda. Mfethu, ingoma ozenzayo nje ingoma zomphakathi, so cela usitshene bese singakwazi okuzophuma, okuphumile ukuthi kutholakala kanjani. What to expect kulo nyaka ku-PREEZY and yini imfihlo ya PREEZY mfethu, i-vision yento esingayiboni manje. Into engayisho mfethu ukuthi as i-artist lasemzombe mfethu, uPREEZY has been always been a blueprint of the streets. And nami ngayo yonke indlela mfethu ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi ngishaye isibhubhiso abantu esizokwazi sishiye into enokuhlakani kubona. So yeah, iyona indlela bayongikhumbula ngayo. So as umrapper wase South Coast bangalindela ukuthi after umzumbe balalela umzumbe bahlale, yabo. Into elandelayo uku district. Mina ngeke ngahlangana nomuntu emlazi bese ne-tape yonke yomzumbe, bese ne-tape yonke esho bese ethi cash money yonke ingoma bese zisho ama-favorites akhe dog. Abantu angihlezi ngimadlula estradini umasaluse dog, wangibiza yona ilanga wathi umphethe uPREEZY Majola bese wangivezela efonini staff bese ile ngingaresponse khona kakhulu because bengeke ngikubuka ngithi umjida siyazana ngiyamazi umjida uNtswembu kodwa mase ngihlangana nomuntu angitshene ngomuntu engimaziyo there's something else. I think bese mhlawumbe is all ukuthi i-cash money bese it happened to be ingoma yathi stood out for everyone ngoba now it's ingoma relatable with everyone ngoba bonke abantu bayaphanda bese sibane yabo. Sure. Njengoba sonke siphanda into ebalulekile bese ukuthi whenever you're making umculo wenza music or relatable to everyone. So I happen to make cash money and everyone falls for it they fall for it and best. And ibuya ngaza kuyona ukuphela kwengoma ekhulumela abantu ngazi ukuthi the whole tape like what was the inspiration ubhala cause manje bese sama artist influence into eziningi ezenzakalayo. Wena wakwazi kanjani ukuthi uzoyibamba ngomthetho ukuthi ngiculela abantu la? Sambola kithi ngingasho ngithi mfethu inspiration ngithola kubantu asebenze umculo ngaphambili ukuthi benzeni, yabo. Kodwa yini lena lekwenza ukuthi wathi wena la ngikhulume ngiyizwi labantu la ingoma nengoma ngazi ukuthi ngubani wakuphi endaweni ukuthi ngikhulumela yena into afisa ukuyisho. Into engasho ukuthi mfethu mhlambe influence kakhulu ngibhale la tape mfethu ukuthi I've been through so much empilweni, yabo. Growing up as umrapper wase KZN mfethu abantu bangazi manje ngimzukwana bese gaming, yabo. Abantu bangazi manje bese ngingasho ngithi bese it's not about ukuthi ngizama ukuthi improve point to everyone else around the game, yabo. It's also about ukuthi ngizama influence culture and also inspire intwana elandela emva kwayo. Shuthi ukwazile ukubona igap ukuthi wena ufuna umdlali ozodlala yiphi position la mfethu. Exactly. Ukuze igame maybe khona abadlala egamini ukhona so mina how can I position myself mfethu respect kakhulu dog mfethu lokho kungenze ngafika le kufinyelele khona because yazi angixambukeli umfakeni mfethu I just stick to my lane mfethu and lento ikwenza mfethu khona igama lesingisi elinzima lithi onthetic mfethu ikwenza ukuthi lento mfethu noma ngabe kuthiwa uthandi ukumvuma lo mjida kodwa manje uzoqhathanisa nani ngoba lo muntu uyena kakhulu, yabo. Mfethu yazini Sharasu ayisuda mfethu amesu ayisuda way back then eGaliniTV Sharasu ayisuda amajida engahlangana nawo eMprio mfethu engiseme ngihlangana nawo njengamanje bangaxeka bese uNtswembu dog mina ngifuna ukuvuma nje abantu bezwa, yabo. Noma bengangiboni ngivuma kodwa uNtswembu nje, yabo. Ungabanjezela ukufuna ukuvunja nje ngiqhubeka, yabo. Qhubeka lento yenzayo mfethu, yabo. uNtswembu lokho ongadingi ukuthola kunconywa into yakho uyazazi wenzani lapho sifinyelela lekule sisho sabelungu sithi real recognize real dog. La ukwazi ukuthi ufinyelele khona mfethu nami mhlambe yazi ngafinyelela ngesikhathi mfethu
njayami mfethu. Mina nje into engisho mningi iminyango ozoyivula dog. Mfethu, mningi iminyango ozoyivula nge-style sakho, i-message yakho, i-attitude yakho. Dog. Ngifisela konke okuhle dog. Ngifisela okuhle. Bafethu umbone niphumelela nani bafethu. Intshayelo eyodwa yokuthi yazini uyihloniphe ube disciplined njayelo. Njayami mfethu. Mfethu ungabavumeli laba bathini mfethu. Uthi angifuni usigcine nami sengizebeleka la. Mfethu. Hayi ngiyayithatha lo message and I'm sure sinomunye umuntu obukile uzothola ukuthi focus yakhe ilele kuphi yabo. Ngiyabonga kakhulu Thambula. Salute. Thambula. All the best my nigga. Bless.